Welcome to the Creatives Unplugged podcast. I'm your host, Umhligo, Sila Movias Media at the Sales at Waterfront. Thank you very much, guys, for subscribing. Mawukuthi awukazeke ulipresse iqhosha, sicela upress like and subscribe. Siyabonga kakhulu nakuma guest ethu yo. Ama-episode amangaka sesiwenzile. So my team siyabonga kakhulu, umsebenzi muhle ezandleni. Yeah. Sibheke ku-10 soon, soon sigrandi. Nokuthi-ke namhlanje-ke siniphathele elinye i-creative elihle ngendlela esimanga. I-creative leli bakwethu engilibambe engalivundulula lapha ey'ntweni zaka-comedy, ey'ntweni ze-acting. Kodwa-ke before ngim-introduce, ngicela sibone ukuthi usesebenze kangakanani. Enjoy. Wemkhululi wezoni, khulula umoya wami. Ngiludla namasi. Ngiyabonga nje dawo lo khari ngokucophoza lesikho. Mangase nje mina nawe sithandana hayi. Wena umthetho wakho ucathikini la. Lala lapho akusikhona i5 star hotel la siyazwana. Sejele lapho. Ma, uthi unengane? Yebo nginengane. Inanga ke. Leyo kuqala. Hayi yekela. Hawu. Yekela. Ezandleni. Yeah. Sawubona Thandeka. Hi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Welcome ku Creatives Unplugged podcast, siyakwamukela. Ngiyabonga kakhulu Mhlingo wena neteam ngibingelele futhi. Ngiyabonga nje ukuthi ningibeme namhlanje. Ngijabula kakhulu. Feel at home usekhaya. Bakuthelile amanzi noma ufuna itiye, right? Hayi ngiright emanzini, ngathi indaba zethu zidinga amanzi. So ngiright la emanzini. Yeah, ngicela utshele abantu abasibukele njengamanje ukuthi uThandeka uphuma kephi nendawo. Mhlawumbe isibongo sakho wakabani, mawukuthi udabuka emakhaya, uzisho nje. Okay. So ngibukele ekhaya igama lami nguThandeka. Ngwakandenza. Ndenza. Yeah, siyasibadidisa abantu leso sibongo uma from Eastern Cape. All right. Kodwa ukuzalwa kwami ngizalwe eMthwalume. All right. South Coast. Ngakhulela khona, ngafundela khona. Yes. Uqala kwami nje amabanga ngaphansi ngaqala eMakhoso, ngasuka ngayibongicele, ngasuka ngayibonele ngafike ngaqeda lapho. Kwakuthi angibange ngisaqhubeka kakhulu. All right. Unabakhaya bakho la. Khona umkhaya abagcwele. Ngiyakutshela. Hayi bagcwele. Yabo nje yonke indawo la ngiqhamuka khona kugcwele nje South Coast. South Coast la uMthwalume yawo. Eqaba. So maybe le skill lesi sokwenza iart noma kuba i-creative khona lapha e-primary nase high school khona okukwenza bekubonisa ukuthi hayi ngeke. Khona italent la. So leti iqale kanjani Mhlingo yazi? Ngifunda isikole nganganaki nje ngangithi mangibona ngisho iTV ngibone kahle ukuthi into engeke ngize ngikwazi nje ukufinyelela kuyona ayingifanele. So kwenzeka umuntu esefunda e-secondary sasifunda grade 8 simodela nosisi wami kwaqhamuka omunye ubaba wayishutha ngalelo langa lelo. Wathi yazi ngiyashutha kunento engishuthayo kwakusakhona no live ngaleso sikhathi. Siyariheza wasi ngicela nize sizoshutha something. Kwabuqala kwali iphupho lami ukufeze ukuthi kanti sikhona lezi zinto saqala sariheza lapho sishuthe yabo lokho kushutha lokho but I think lokho akushutha lokho esasikwenza nomalumphethe ikona okwakha mina kwangenza ngawuthande ngakhole ekuthenini ngingakwazi ukuyenza lento uyabona bekuyiphi kambe le nto benishutha ngaleso sikhathi binegama noma bekwama noma kwagcine kungaphumelelanga ngalesi sikhathi lesaya but nje ilama movies yabo lama aselokishini all right so sashutha lokho mhlawumbe umuntu ngesinye isikhathi ngizothi kwakuyimina noseswami itering lapha omunye nenhliziyo yeah bafethu shout out iwele lakho kamuva igama lalo Uthandiwe hayi man nihlangene akusibonakala nokuthi who is who for sure manje uyafa amahaga akho nawe uya-actor noma nayi khona kwenzayo kahle sena
ngizothi akakuthanda uku-act Alright. but ezinye izinto zambe sigcine sezimdinga la ngikhona Alright, yes. because kuze kwenzeka mina ngilokho ngingena emaklasini lawa mhlawumbe uthi inyanga engemgqibelo acting because angizange ngize ngifundele acting lokho ukuthi ngithi ngiyothola mhlawumbe idiploma noma Yeah. ngiwulo muntu ohamba makhona ama-trainings abakhona mhlawumbe noma kuthiwa sobani ukuthi isitifiketi sikhona noma sikho ngiyaya ama-rehearsals engiwabonayo Just to equip yourself with knowledge. Yes. ngifuna ulwazi nje Kuba kanjalo. so yeah it happened ukuthi ngangijoyine i-agent le agent yasifuna amawele angithi bayazi ukuthi ngiyiwele so kwawukuthi ishow angicathi abantu basazela ku-My Brothers Keep satholakala kanjalo bacela mina ngamncenga uThandi ngathi ngiyakucela bathi angifuni uku-acta nje emsebenzini ngizokwenza njani ngithi ngiyacela iplani izokwenzeka okusho ukuthi if awufuni nami okusho ukuthi ayikho le gift Noma uyiwena ufela omunye. uyayizwa le nto babefuna amawele if ethi yena akayi so ukuthi nami akusiyo yami leyo role understand so wangena kanjalo kuwukuthi yena uthanda ukufocusa behind scenes Oh yes. sound wenza i-makeup lezinto behind nje Alright. So kodwa uyafa amahaga akho ukuthi abantu bayitshela ukuthi wena kanti uyena. Bayitshela ukuthi wena. Hayi bo Thandeka azagcina eshutha nabo. azangaphiki uyabona nje behambe bona bathi Thandeka athi afika ngixoxe nje hayi bangibikelele baze bangishutha ngithi la wayi wabachazelanga ukuthi hayi akumina ukuthi hayi kuzodla isikhathi lokhu kumele ngithathe ngisuzodli like ama-20 hab lawa badlayo bathi Akaze kwenzeke iswipe lapho uthi ngikhathele ukuya lapho uhambe phela sesiwami uyongimela lapha. ngeke mina ukuthi ngibuye ngishawe ulembe yangihlula yabona sasifana kakhulu kathi sisakhula sasingakwazi ukuyenza lo but kuwukuthi kunalento kumina nje ukuthi ngabe sungibona ukuthi hayi angihlekisekile owakwenza imistake mhlawumbe owayezwana nomunye wathi ethi uyafika uzombheka ethi hawo esethi uyakubiza kanti akuwena lo wakhuluma ayikaze yenze into kanjalo no iskandalo esenzeka sisafunda ngiqala ukuqoba iboyfriend yami oqala so muqala nje ukujolo understand ukuthi kwenzakala so ngamvuma umfana kwase kwenzeka kuthiwa ngibona ngishelwa omunye angazi kwenzakalani bese ngabe sathi hey bhuta sihlukane sathi uyangiqolisa kanti ilaba bafana bathanda ukushaya wathi uzombamba after school so bese sigoduka after school wabese waxavula usisi wami wamshaya ngempama wanje Nkosi yami. Lokho sewashaya ngempama ngenxa yakho. Nawe futhi ulindele ukuthi uzothakumela. Lokho ngifika yazi ukuthi nje ngoba sekwenzeka into hawu kwenzakala akasaboni ukuthi akuwena yeah bese ushaya uthandiwe and lezo laphala ngikhoda la manje manje nisaqona impahla efanayo no ngalapho anisanaye kanini ugqoka ukufaniselana mina nginokuyisaba lento ukuthi manihamba nibandawo inimawe sekuthiwa hey nakabawele nisaqhamuka lapha kude noma le yabathi angazi ngikhola ukuthi ngiphendula umbuzo yamawele mhlawumbe sesigqoke ngokufana fanele uyibambe along daweni ukuthi simawele oh nafana kanje pho nimawele sobe sesithi ya simawele hey mina iyangihlula but sesingayenza if siyenza mhlawumbe for i-content yabo but nje ukuthi nje sike siphume sobabili mhlawumbe but sinakho ukuthanda izinto ezifanayo ukuthi usothi uyayithanda le jacket nami ngiyayithanda ngizoyithenga but hayi ukuthi sobona sesigqoka umkanye basi into enhleksayo ngathi ukathi sendlini yakhe nami ngisendlini yami khona la sisebenza sobabili ndawonye so wagqoka ngisiyaphuma ubona uphuma ugqoke nje ngamgqoka isaythi I heard something like that ukuthi indlela eniconnecta ngayo angazi it was a story about the twin ebelihlala kwenye indawo so maliposta kanti naleli twin elinye liposter but njalo kuyaqondana ukuthi bake bagqoke ndawonye and babengakaze babonana baze bagcina behlangene it's a real story wow ngisho khona lento econnecta from ama jeans so mawuphuma ugqoke njengawo azi Hawaii wagqoka njengami ngikuboneka ukugoba ngizikhipha manje lezi zinto kusho ukuthi wena okopele kubili even ekhanda uthanda umuntu wama-weave mina ngithanda ukubopha isikhathi esiningi amagoda hawu ngimgcine ekade efakiwe ukuthi ngiyabona sebophe njengami kade ngibopha mhlawumbe ekuseni hawu wabopha njengami futhi bazokuthinta abantu emsebenzini babesho nami sinagqoka ngokufana noma ngesikhathi wena Thandeka kwangathi uthandiwe namhlanje kwenze njani ngithi kuqondene guys angazi nami kuqondene kambe vele nibuye nisebenze ndawonye laphayana siyeza vele lapha ku-drop nibuye nisebenze ndawonye hayi kumnandi ukuba nesibuko oyibona kusona unesibuko nje for life umuntu okwazi ukukhuluma naye mhlawumbe nigqugquzelane mhlawumbe kanjalo nje kumnandi abazali beni basakhona no sorry to hear that kwenzeka nje bobabili so nikhuliswe ihlobo noma ekhaya kusakhona abakhona
sikhule uMayi khona because Alright. ushiye mhlawumbe de sesifunda grade 11 kwakuthi ukhona sisoma omdala. Yeah. Uyena okhona ekhaya so sakhula ke yabona bese sayilwela ke emva kwalokho hayi yabo nje ngizwe umuntu athi hayi mina anginabo abazali yabo if uzobeka lonto phambili ezinye izinto zongazenzi njengoba ngisho ukuthi mina ngathi ngiqeda isikole nje ngacabanga ukuthi ngizokwenza njani khona ngizofeza amaphupho ami uyabo ukuthi kunzima ukuza kule industry yethu le yaka acting kunzima nje so ngabuka ngahlangana namanye amaklasi ku Facebook e-radio ayenziso uvusi letswalo ngaso sikhathi ngazowenza i-radio mangasho nje ngangenayo i-connection yayo but I felt like if ku-entertainment industry ngingena ngenye indlela le yabo so ngayenza u3 months i-radio kanti ngenhlahla ngizothola ama-audition bangithatha kwi-Ntokozo FM iqala so ngize ngifike nje la eThekwini ngifike kanjalo ngathi mangifika ngisebenzela iNtokozo because ngangivolunteer 5 years ngivolunteer and ngingasho ukuthi njengoba ngivolunteer la ngizolisebenzisa leli thuba lomoya yabo ngizama ukuyikhuphula nami so bengithatha nama-class lawo engiwashoya ama-Saturdays amanye ngisebenzisa isikhathi nami emsakazweni sokuthi ngipromote mhlawumbe okuyibhizinisana okuzokwazi ukungiphilisa ngaleso sikhathi yes so uMxolisi ube udirector wakho umphathi uMxolisi uNtanzi yes bekumphathi wami benokhulekani ocolleague bakho osihle lapha usihle Sikhakhana noFaith from bayiqala shout out ama activist am la ahlala esilekelela nathi masenze izinto so from Intokozo FM and then ke ubhizi nangala futhi ubushaya iacting yes ama video lapha uba uqala ukusebenza nayo wabona ukuthi okay ke manje siyangena ke manje abantu sebeyaqala bayiviewer lento so kwenzeka ngisasemakhaya ngabuka ama-movie la uThomas Isberg avuka Ndebele so ifilimu yakhe ithi miphela bese ayakhuluma egcineni afake nama-numbers wakhe echaza ukuthi abafisa ukulekelela kanje bangangithola abafuna ama-CD kanje ngayithatha mina nami futhi ngaba ney'nsuku nje ngisaba ukumfonela ngingazi because mina if ngizo-approach umuntu ngifuna mhlampe wenza lento engiyithandayo ngisuke ngizama indlela yokuthi ngizom-approacha kanjani so ngathi uma ngithola naba ngathi kuhlala naye ngolunye usuku bese ngamfonela ngayichaza naye wangale komzumbu ngathi ngikusebenzisa ikuthandeka ngiqhamuka kanje emtholo but ngisondelene neTheku yabona ukuthi muhle umsebenzi wakho nami ngicela ama content eqhamukayo yabo ngempela walenza iqiniso wangibiza kwakushutha wenteza Dark Friends a few wangibiza part 1 no part 2 ngalesa sikhathi I think nakho lokho kwangisebenzela ngalesa sikhathi nakho uhambweni lami kune something because if kuthiwa ngiqala ngakhona wafunda lukhulu nje kuleyo journey le angithi usabisa kancane uThomas hayi wasabisa uThomas nami yabo nganginakho ukusaba ukuthi phela nginga-understand uThomas ayisabisa kanjani uvuka wenza kanjani like ngifuna ukusondelana nalomuntu if sengibuka okay indlela enza and uyenza ibe simple kanjani awushutha la ngekhamera encane phela mina ngidala ngangito seyisho kufanele uma ufuna ukushutha into enkulu kufanele ufike namakhamera ngaka hawu kanti uma usuthi ufuna ukuyenza into yakho ungafika ngisho la ngefoni noma ingane umsebenzi uphume mase uyimisele gawo hayi na ushutha uThomas wangena ama-numbers yipi irole obuyidlala laphana kuThomas no ngangidlala kwi-Wednesdays ngathi mayethi uqinisile ngiyamkhumbula lo sisi udlala kwi-Wednesdays a Dark Friends a few nganguma wengane kaSimiso kwakusebenza igama lami Thandeka ngabiza ngoThandeka and yazi siyanto yayingijabulisa yabonakala ukuthi ubuhambe edrobheni ubona abantu bese yathandeka ngalesi sikhathi ayisangijabulisa kakhulu labantu ababibuka ama-CD nje isikhathi ningi abazikhumbula ukuthi nangu Thandeka hawu ma wengane yaSimiso yabo so ngaduma kanjalo ngalezi ayikhathi 2017 plus it's your real name hayi ukuthi ubizwa ngegama ongalona yebo leyo and then mawuqeda uThomas ke kwalandelana enenzile wabona ukuthi okay this thing also ibe negalelo noma ibe ne-inputs la empilweni yami so i-theater basi i-theater ayihamba yangihlula ngifunze ngiqamba amanga because ngazama ukukhonektha naye iyangihlula nje angibanga ne-connection naye but I believe ukuthi ama-artists if ufuna ukufunda kakhulu nge-acting in yona iyafundisa but kuwukuthi nje kumina nganginaleya nto yokuthi nje because angithi khona i-acting for screen for theater ngayizama but mina yangihlula but ngithanda leyo ufunde laphi i-theater eBeth Center eBeth for how long kwaba isikhathi kahle kwakunyaka wonke kwangamaklasi enziswa uSwati benomlunde bela
ulo kwakunongoloza kuzalo. Oh yes. So kwama class sifunda lapho samuva sayi step theater. Kwahamba isikhathi kwawukuthi ayaphela ama class. Kodwa nakho lokho do you feel like kwa contribute? Kakhulu. Yeah. Kakhulu because mase ngibuka yazi ukuthi lento uma uyi-artist if uzosebenzisana nabantu nje iqala like uhloniphe yonke indawo because ngibuka uSwati angithi ngalesa sikhathi wayesenzisa ama class. Yes. Manje mangibuka uma sihlangana eindaweni ezinkulu seyabhala ngisho i-3 serious uyabo. Even nama gig serious manje ukuthi yabo leya connection yaqala ekuqaleni ucanga uma kuthiwa ngalesa sikhathi hayi mhlawumbe asizwananga ngalesa sikhathi lesaya ngabe sikuphi because even namanje siyasebenzisana sibiza for ama gig athile. Uyakholelwa mina mhlawumbe indlela abona ngibuye ngimisele ngayo into mase ngithi ngiyayifuna. Yes. Yabo. I-relationship yethu isahamba kahle. Mina ngiyakholelwa ekuthenini if uhlangana nabantu i-relationship kuhloniphana nje ngisho kuthi umuntu ube wrong ngaleso sikhathi but nje kuhloniphana khona kuzoba mnandi because kusasa ulazi yabo. Industry yethu kanjalo ifuna nje ukuthi ngoba wazi ukuthi lowo muntu ungasebenzisana naye noma kukhona ozokudinga kuyena ngelinye ilanga so kufuneka nihlale nje nisegazini eliyi-one. Attitude nje yabo kule industry kunjalo ungawazi umsebenzi wazi but if sekuqashwa ngesinye isikhathi athi umuntu uthandeka uba ngishoda ngomuntu kanje uba ungamrecommend angikwazi ukurecommend umuntu engimazi kahle usebenzisa abhlungu abantu uthi uyakwazi ukwenza umsebenzi 100% but awukwazi ukusebenzisa abantu ispace sakhe akusebenzeki like ngathi mangishootha nje ilenze project eyokushutha ngingaba right emoyeni noma kungabi khona umuntu ozosaba umuntu ethi nangu wrong senzeki uyazi ukuthi uyathetha noma kuyaliwa if kwenzeka imistake kuyatatazelwa manje ngoba kusatshwa someone yayizwa lonto leyo nje kuba friendly uhlezi unice ebantwini. So naqeda ke ngetheater ke busenisha lapho ku Stable Theatre waqala mhlawumbe wathola ke i-role ethize endaweni ethize ubusuwenzani lapho? So bengishutha izinto nje ezinye engazi ukuthi ngizosiphelele phi angathi sike ama zero budget amanye yabo amafilm. Alright. But ukuthi aphelele emoyeni of which nawo ngiwathatha kancane because nami ngisuke ngiyogena experience. Mhlawumbe abantu sesibagcine banga-edithanga nje angazi mhlawumbe abhekana nama-challenges athile but lokho kumina anginandaba ukuthi yagcina iphumile noma inhle futhi umuntu engithi wena washutha isinto engaphumanga but for mina ngithatha ngazi i-experience yami ngafunda nami lesa sikhathi lesangenza ngagena i-experience ethile. Okay kwahamba ke ngajoyina le agent engayijoyina so ngathola le role le ngayithola kwi My Brother's Keeper. Before that ngahlangana noThando before that. Sengikhohlwa ukusho. Uthando comedy. Yes, Uthando comedy. Alright. So ngathema ngibuka because like siyabuka esikhathini samanje ngisiphila ngama numbers nani ama socials. So mangibuka ukuthi wow ngiyazi ngayithanda izinto ezenze uThando ngiyambuka uyalokho ekhula ngempela. And ngiyawuthanda umsebenzi wakhe ngithi ngicela kanjani Thando ukuthi ngiyafisa la umsebenzisana naye. Uyabo kwakuthi bashutha nalapha kaviya kumbe khona la bashutha khona i-series le kwakuneyidumbu phakathi lepo so ngam-approach ke sakhuluma kahle noThando ayiwakholelwa naye mina sasebenza naye from there izinto zami kwangathi ziyavuleka nakhona so sometimes angazi noma yenzeka kumina if ngisebenzisana nabantu ngithola abantu abenza lento engiyifuna i-energy right ngiyabona ngathi izinto zami ziyavuleka once ngasebenzisana nabantu engibonayo ukuthi yabo nje baphansi nababayimisela ukuzama ukulwa nami ngizithola sengigqibeka if kunabantu abazama abalwayo abaphushayo nami ngibona ngazi kwenzakalani like so kanjalo ngasakhasta noThando My Brother's Keeper 2023 iyole I think into nayo yaba enye izinto yabayinkulu because ukuthi uyosebenza kuMzansi ngoMzansi Magic si act nabantu abanjengo Sidumo Mtshali wayobaba wethu lapha angifuni ukuqamba amaga kangidatazela yabona ukuthi ngiyakudatazela ngiya-understand ngakho konke okwenzeke sesini but kwathi masekubhekene nami and ngizobhekana nomuntu engangayitsheli ngelinga ngosebenzisana naye kwenzeka njalo hayi yena wasiphatha kahle akufuni uqamba amanga ufani ngendlela eyisimangaliso ukwenza nje ugcina ukhuleke safana nomuntu ozosushutha naye athi ukhohlwa ama-lines cela ukuphuma ke mina ngibiza uma se-right uyayizwa lo yena nje uzakutshela hayi yazenze njani ibambe kanje sesi-right kusu-right yabo sasebenza kahle ke naye after that izinto hayi kwangathi so ibiperiod engakanani sashutha 3 months because kwaku 3 months ishutha September October November 4 months December sishutha silokhu esitravela seGoli
ya saqeda, but I think lokhuya esakushuthe goal usivulela eminye iminyango Oh yes. kakhulu nasesimeni lesi sokusebenza behind scenes. Okay. Yeah, because mina ngibe sengijoyina umkhokha last year uqala unyaka, so ngajoyina but esayidini la ka wardrobe. All right. Siswami vese belokho ekhona yenza makeup. All right. But for lokho experience enkulu kumina ukuthi nje ngikholeleke ekuthenini kwi production enkulu ukuthi nami ngiyabo. Okay. So tell us ngayi business le nosisi wakho ngoba vele sesivele sangena kulona so nishaya uwardrobe kumkhokha. Yeah, imina obenza wardrobe nayo uyawenza but naye umo kwe makeup. Yeah, ubemo kwi makeup. Benza makeup mina bengenza wardrobe kumkhokha ngi-stand by and into engangayinaki angithi bengijwayele mhlawumbe kwamanye ama projects amancane ngibamba kibo HOD in. Yeah. So mhlawumbe into ya 7 days or 5 days. But ukuba stand by kungifundisa okuningi. Angithi abanye abantu baye bawuthathe lo msebenzi athi hayi umsebenzi obhedayo in. Yes, if we stand by like usuke uyihlo le department. There is fanele wenze show yonke into on point because umuntu mase ufike shoot esetini. Yeah. Wena fanele wenza show ukuthi yonke into right. Uma ifika egqoke wrong fanele kubheka ube wena. Fanele wenze show ubheka i-rail before uzoya esetini. Uthi okay, ama story days are right, yonke into right. Uyahamba wezansi mhlawumbe sebenza ama mistake because nababheka nomsebenzi omningi. Fanele usheshe uyibambe le nto le ufunde uye like ngathi ungaphambili nge-script. Mhlawumbe utshela HOD yakho uthi yabo mhlawumbe ku episode ba ngiyabona usibanibani ngathi uzodinga ingubo emhlophe ibhaliwe lapha e-strips ngesathi esithile. Yabo ngangithi ukuba stand by intelula nje ufike uyolungisa umuntu. Ahead ulapha phambili bona bathi the final eye. Ish. Final eye department yakho irelaye kuwena if mhlawumbe kwenzeka ama mistake because kusuke kuphithizela. Mina ngithi usufika ugqokisa abantu amacici nje wenze nje lokho nje. Plus angithi kunale part le yesonto lapha yani. Yeah. Umfundisi baningi laba bantu. So icostume ivele arrangewe iyona ifilm noma director nina nje ukuthi nenze sure ukuthi kukhona lokho kuya lapha kubani. Alright. So i-department yethu angithi iqale ibe ne-HOD le muntu assistayo kanjalo kwenza ne-dresser kanjalo nami as stand by. Ngizohleze ngisesethini mina. Yeah. But u-HOD wenza sure ukuthi zonke izinto zikhona. Uma kufanele kuhambe kuyothungiswa noma kuyothengwa wenza sure yena ne-assistant ukuthi bayakwenza lokho. Uyabona nje lapha kumkhokha ayikho into ebingi-challenge njengomkhandla. Obaba bagqoka amasudi no-tie. Yeah. Especially mase kuthiwa i-continuity. Sishutha mhlawumbe into esasishuthe last week. Mhlawumbe babephuma kadifa mhlawumbe sebeyafika mhlawumbe ethempelini. Sekuduka u-tie. Ngeke kubonakala uphuma lapha ya. Sushintsha sufaka omunye u-tie. Ke phela ngithi i-continuity ethi ifuneke kube into eqhubekayo kule yayishuthiwe. So nga-challenge wona umkhandla bese kuzoba isonto. Yabo isonto la ama uniform uthi uyabona abantu umcelile okay ngiyabona intombi ziyamboza but uthi uyabona sekuvela impahla eyelo la ngemuva komunye laba abanqwazayo. Kuvele kade usho kahle uthi ngicela nikhumule guys because abanye abantu aba understand like sekuvela impahla sekumbi manje ngisho iCamera ibabhekela ngemuva sekuvela imbalabala kanti at least ngcono kuthi ublack ohambisana ne uniform uthi siyabheka abanye abantu bashiyele iphika bafika bagqokile abaphelele. Mabengaphelela abantu bafanele agijime manje. Uyathethe AD mina fanele ngigijime. Kushoda iphike engaka kushoda amabhande amangaka abantu abaqedile ukugqoka. Hayi ukuthi abanikwa ngabantu sibanikiwe bashiya kanjalo. Yabo baningi basobe baningi kakhulu abantu ukuthi mhlawumbe ngingababamba kahle ngedwa. Yangisuke ngisizwa but so kufanele naye umuntu enze sure if shoot ukuthi okay because mina ngazibuka mina ngathi ngishootha ku my brother's keep. I had to make sure ukuthi nje ngi-right because ngiya understand ngi-right when like ufila kanjani uzibona uqedile ukugqoka. Right bese uyohlala uyazibona uqedile. Yeah understand. So uhlala kanjani sethi uzulinde nje ukuthi weground sengizobona lapha ya kwivithi uthi hayibo kwenzakalani lapha ya uqhamuka eduku la ngaphansi hayibo uyayizwa like sometimes mina khona ama actors ukuthi vese nje hayi la benza short bafuna ukuzibona be right. Yabo nje njengoba udifa kanje uyamazi nje ukuthi hayi ngisho usukhohlathi ngicela itype uyazazi up to date uthi okay nami into engizobe ngiyibuka ku TV le ngifuna ukuzibona ngiwudifi character kaSibanibani. I understand. So if mina ngi-actor ngizofail ukwazi character yami ukuthi kuba ezikuthandeka kanje uthandeka ngiyamazi ukuthi okay akaphuma endlini engayifanga ijacket ngiyalikanisa. So uhlala kanjani la uhleli khona ukuthi ijacket nje ayikho. Understand ngishiye lapha mhlawumbe makeup ngihlala kanjani. Understand hleli kanjani ngama slippers
ngiyazi uthande umuntu guys kumnandi kunzima but akufuneka ulwisa abantu khona ezinye izimo vese siyabhekana nazo but akufuneka ulwisana nabantu uyazi i-act angazi ukuthi ngingaphuma seliqedile ukugqoka sometimes uselinye inkosi yami nenkinga neenyawo lizocela ama-slippers igown fanele ayigqoke umuntu it's not for ukugodola ngeke ngibone umunye umuntu ethi ayigodola fanele unika uma kushisa sikho isidingo segown mina ngeke ngiyithande ngeza sokuthi umuntu akangcola anytime kwi-costume uyacabanga gqoka ishirt elimhlophe noma ugqoka imbala egqamile mhlawumbe sengami it's fine if egqoka isidingo agqamile usengcolile manje kwenziwa njani sefanele siqale phansi siyosula somisa isikhathi leso kusetshenzwa nesikhathi yabo so ukubaluleka ke-gown kubantu baka-wardrobe mina ngeke ngithi nje ukuba clean ngathi ufakile i-gown usuke uvikele i-outfit iy'mpahla zakho so ngathi ufaka ama-slippers umuntu mhlawumbe understand leyo part mina ngeke ngithanda umuntu afake ama-slippers mhlawumbe kulo muntu ozogqoka ama-heel esethini uthole ukuthi senziwe i-makeup senziwe uzogqoka esethini ama-heel noma iy'cathulo ezimdla but ethi ugqoka i-pumps isiphi isidingo sama-slippers understand mhlawumbe akakudla akakulimazi like understand ngathi nje ungathi uphuma mina mhlawumbe mina ngazi mina nje ngathi ngi-actor lapha yazi ngangithi uma sebengigqokisile ngaqeda bangifaka neteki lami ngizizwe ukuthi manje nangu uhlelo yayibona bangifaka lamacici ngizwe ukuthi okay ngisondele esethini sengiyaqala-ke nami sekunakho ukuzizwa because ukuba khona kwa-wardrobe ukuthi ulekelele wena as i-actor ukulekelela ukuthi ulethe impilo kuleyo character leyo osuke uyinikiwe so if ungasayi-complete nawe le character manje sokuthi ucabangani kwezinye izinto ama-props athengwa inini enicabangayo ukuthi for this wardrobe I must go and buy this noma abantu aba-responsible o-director into ethinda thina wardrobe ithengwa ithini yabo nje uma kuthiwa ushadile obvious sazi ama-ring unless uma kuthiwa usibani usapropose u-art ozothenga leyo ring ezobona kupropose but uma kuthiwa married yabo sesiyazi umuntu already osefake i-ring mhlawumbe ufake ikepisi sizokhuluma no-makeup sisho ukuthi hhayi yabo nansi isigqoko sibanike fanele sithenge ithina kodwa nje uma kufanele ibe khona into ethinta i-outfit eyethu if mhlawumbe into kuthiwa isesikhumbeni idila no-makeup akusiyo yethu eyethu nje ethinta iy'ngubo kahle futhi kuyisethi ngisho wenza i-makeup uyasibuka i-script ngisho usha wardrobe funeka usifunde i-script wonke umuntu ungasifundi i-script makeup nje mina ngiqokisa abantu ngihambe no-script kanti nzima-ke yazi ukuthi kunento engiyibona ngempela ukuthi ngeke wazi ukuthi yini elandelayo if ungasifundi i-script ngeke wazi ukuthi lo muntu ugqokeni uzoba nenkinga yabona ukuthi uma ungasifundi kuthiwe usibani uyalimala manje mhlawumbe like episode 8 uyalimala mhlawumbe sesiyawushutha ufundanga wena mhlawumbe so kubona mhlawumbe usumgqokisa izinto ezinde ezingabonakali so ne-reason fanele ufunde okay umuntu mhlawumbe ezolimala just in case sesingamfaka into enje khona kuzoba lula nakhona i-camera yabo mhlawumbe usegqoka into engangale yami-ke manje mhlawumbe uzolimala mhlawumbe ethuwile sifuna ukubona mhlawumbe understand so kwesinye isikhathi ka-makeup okay ngizayibeka kanjani lento le uthola ukuthi umuntu ku-episode usenenxeba eselihila uma ungafundi angabonakala lingasekho uthi uyalibona selikhona uthi uyabona lisekho selikhona uthi uyambona namhlanje ayinxeba likho kusasa selikhona ngalokho kusasa uma ubuka i-TV alisekho mhlawumbe asithi isikali esisila namhlanje sikhona kusasa sikho sisha namhlanje kusasa sikho uyayizwa loo nto leyo because uma ufunde uunderstand nawe uyabhala la kwi-script ukuthi okay useku-healing process uma uka-makeup okay so usibani useshadile okay kusuka kulama episode kuya la okay usegqoka iy'mpahla ezikanje ezikhombisayo sewumakoti omuntu isibonelo nje uma sibuyela kulama episode angale ngemuva siyazi ukuthi okay usaphila leya mpilo yakhe yasekuqaleni thina kawodwa usagqoka la majini akhe usaphila leya mpilo yakhe angithi sishutha kanje vice versa if ungafundi uzoba nenkinga wena uzobona ngoba sesimshadisile mhlawumbe usuzofaka lokho ikhanda ukuthi one way kanti sibuye sishuthe sibuyele emuva it's okay so i-film maker nje straight food mningi kodwa awuzwa if uthanda if uzofunda nje even I believe even no sound ifana afunde I understand ukuthi okay ikhuluma noba yabo because kuyenzeka ukuthi okay siba u5 but egcina usuka abanye abakhuluma khona uzokwazi ungabantu tatazo yazi ukuthi okay ngiyomike ubani nobani you understand bakhona abanye but abasho lutho ungazigcina usumike abantu abangasho lutho usuyatshala uyathethisa manje hayi bawubona mike ngani lokhulumayo manje kwenzakala just nje ukuthi ube professional funda umsebenzi wakho funda
saze safunda kakhulu namhlanje ama creatives kwaze kwamnandi. Yeah. So maniqhubeka nje nisabagqokisa nesayenze wardrobe or nesamile senithole kwenye indawo. No salindi gigi umkhokha ne-channel seyakhipha ukuthi okay uyaphela umkhokha sayagcina ukushutha ngomhla 31 uyaphela umkhokha my brothers keep iyaphela nayo ukuthi sisalinde amanye amagigi if ufilmmaker kunjalo kuhleze kunjalo Oh yes ihamba ikhiphela igigi uhlala ingakho ngathi ungazama ukuba ne-backup ngesinye isikhathi understand because mhlawumbe sethi ungafola kahle manje but awunayo i-backup ile mhlawumbe sithi usothi usubone i-act elinye selicela imali ko Facebook ko bantu because umuntu uzohola ahole adla imali kuphelele lapho akabe sakusebenzisa lokuthi ngathi igama lakhe lisesematheni mhlawumbe alisebenzise mhlawumbe nge-business side mhlawumbe enze something nje ezomlethela imali ngisho kuthiwa asasebenzi yabo nje ihlungu lapho uma uyi-actor if i-role abayibone efanele lobusa ayikho into ezokwenziwa ayikho into engenziwa hleze kukanjani shuthi awuqashekile lapho usebenzi ingakho mina ngachoose ukuba kwi-screen nangala behind kuyenzeka kuyasebenzeka kuyasebenzeka if ungaqhamuka umsebenzi ungaqhamuka manje lo ekuthathe ngisho lapha kuba-screen ngiyazi ukuthi okay nansi into ngibhalanse ngo-wardrobe ngibhalanse nge-makeup yabo if kuthiwa nansi igigi ene-makeup ngiyangena if uqhamuka igigi ene-wardrobe ngiyangena if kunento mhlawumbe ama-skills mhlawumbe afuna enziwe mhlawumbe ebantwini bafundiswe mhlawumbe ngezinto ezinto i-makeup noma i-wardrobe ngiyazi ukuthi ngikhona you understand uba kambe udirector womkhokha bawu-4 o-direct ubani kambe kufike kubu-Go-Free kubu-Tebogo kube hayibo nakho ngikhohlwa director wami kuba umsobho director naku Sibongile naye uGoffrey ubuya direct nangale kwi My Brothers Keep angisi production eyodwa le so thina siphutha okunye ngibalula kusaba nenhlanhla uday 1 wethu uma sifika eGoli siyoshuthi My Brothers Keep sa director uGoffrey yabo director sike sisebenzisana naye kwaba naye bese kuzoba khona uJedi baba u4 isonto elilodwa libanje omunye the following week omunye sitshona kanjalo alright hey bayasebenza labantu because manje ne-script sasihlanganiswe yibona as a team noma so kuno script writer futhi hayi basobe khona babhalayo like i-department khona baka pre-production abadila nakho konke lokho udirector nje ukuthi adile nomsebenzi wakhe akabhali mhlawumbe sengafaka imbono yakhe ukuthi hayi mina nje ngiyabona ukuthi ngibhale kanje but ngifisa kube kanje le shot ayisishuthe kanje ithe iyenzeke ekamerweni mina ngifuni ngibe sekamerweni asiyibuyise bese dining ngezathu zakhe because usuke ebona sesebenza ngaso script okay I saze safunda kamnandi today so asiye laphana kuthando comedy ngoba njengoba kusamile khona okwenzayo ukushuta lethi so very interesting mina my friend ngiyayibuka ke le Thando's comedy are you guys related or mhlawumbe nazana nje kwi-industry no Thando ngimaze kahle ku-industry kodwa ke ngihambe ngahamba ukuthi uyihlobo sami angithi ubaba wami wakashezi so ubaba wami uzalwa uMaduma so Thando akaba nokamseleki umseleki uDuma ba so ile nto leyo yabo lokho kuhlobo lobo okanjani but nje umazi ku-industry isasebenza kahle naye angazi yazi ukusebenzeka kamnandi noThando yazi umuntu ohloniphayo umsebenzi umuntu ozithobile yabona vele kumnandi uma intombazana uthi uyosebenza nomuntu akuhloniphe nhlonipha yabo mina ngise ngiphelele uThando lo msebenzi futhi ngicina ngalo langa lo phakamisayo lo mhlawumbe uthi ngizofika nami ngizosebenzisana nawe hey usuqale ngathi manje ngibuka ngathi manje ngiyakwela mhlawumbe ngathi ufuna ungishayela yabo khona leyo nto kuyifika sometimes sothi ungakhululeki njengathi manje khona lento efanele uyigcine nje kulo muntu angibe ngisakwazi ukusebenza kulo environment ngizofuna ukusebenza nomuntu engofile ngathi mhlawumbe ubhuti wami ukubone nje ukukhululeke nje kube mnandi right nje so uThando kanjalo ukukhululeke ngendlela esimama yabo nje umhlaka even kubantu besilisa kubantu besifazane angazi lo sunenhliziyo enhle kakhulu right amanye ama-shots ebeniwashutha khona la benibweni ekuthe kungathi niyathandana niyazwana naye so yonke leyo nto leyo isuke iplan oba uyena kusuke kuhamba kanjani manenza uyena oplana yonke into so okay sizoshuthi 1 or 2 uyena obhalayo wenza yonke into mina bese yangitshela okay wena uzobuka nje kanje njengoba senza le skit lesi ngithathe lokho asuke kusho angithi yena uyena uproducer yena udirect fanele ngithathe konke lokho akushoyo ngikwenza ngalendlela akufuna ngakhona yabo into engithanda ngayo uyabo
Yabo awuyitholi ipressure kusebenza even angithi angiyenzi ngalendlela ayisho ngayo. Usho kahle uthi ayithandeka semeke. Ngisho kanje yabo eshahleka futhi ngeke uzuthi sengiphumile osukwini lento manje kuthiwa ngibhedile. Mina ngiyashesha ke yabo ukuphoxeka if umuntu engakhulumi ngalendlela nje. So ngiyayigada indlela umuntu akhuluma ngayo nami ngiyayigada engikhuluma nomunye umuntu. Ngoba ngaqala ukubona lapha kuyona le ipoko uyisho. And then kwaba khona ubhuti ebenisebenzisana naye lo omfishane kambe bayigama lakhe. Usho. Ngibiza ngoShoti. Uthulele intuthuko wakamyeni. Yeah. So ngaqala ukunibona lapho ke and then kwase kwaba khona nale ekuthiwa ijele. Yeah. Elaphana engathi bakufaka izinqumo ngazo uyibona uwadi ubani babizwa ngani kambe ojele ujele. Yeah, kujele. Ujele laphana ayizingayfuthekile manje uduruzile. Yeah, yabanje mina yini lefawe laphana amaphepha noma abakhushini yaba lamancane. Ngisho seyibo. Yeah. Abakhushini abancane so ngifake ngapha nangapha. Into eyenzeka lapha kugcine sekufika le ndaba yezinto. Ibhlukwe lalikhulu so cabanga uthando sizokwenza kanjani because le bhlukwe liyakwa kwena Sandeke kwenza namakhushini. Oh, that was the thing. Yeah, wasinaka amakhushini azosebenza bese ngigcine usuku icomment it's fine. Faka ube ngathi nawe yes because manje yazi into enhle abanye abantu uma bengibona balinde ukuthi babone izinto ezinkulu. Oh yeah. Omunye bazobhala kwicomment wathi hayibo wancifa manje Sandeke. Sekwenzekani lengane yayinesinga njengabo Xolipeke. Nabatha bacompetition isithombe sami ngathi phela la ngiseni khona noXoli mina ukuthi phela ngifaka izinto zami lezi yase ngithi uthini manje lo bhuti kumina yazi ukuthi ngabe sekayihleka le ndaba yakhe okay kusho abantu bazokuma bangidabukele ukuthi hawo usephelile mhlawumbe even ngihlakala lezinye ingane emoli ziyangilandela sambe zingibheze ngaphambili nje mungu itheni hayi ngathi uyena ethi hayi ngeke useyisteri mkhulu 10 ngayihleka ngayitshela ngathi mina ngisho ukuthi ayizinkulu kakhulu ha okay nazo izinto guys nginje yabona lento libone ethombeni inje ukuthi phela sisuke sesi-act Nkosi yami ngiya understand because nami ngiyazazi ngathi ngaka understand ngama edits nezinto ezifakwa abantu mabe act nami ngakunakho lokho kujudge ngakho ngihleke ngiba understand abantu yabona ufana nokuthi uwenze mhlambe khona la mhlambe sesingixabana noThando la kade ngingathi ngimenzisa izinto yakhumbula la iwasha khona ipaint lami khona la iwasha khona ivideo iwasha khona ipaint ngimthethisa engathi ngimdlisile azadla inyama so elangempela lela paint Basilalilisha Nkosi yami. Elangempela. Yabo nje latha ngestolo kwakuthi nje lokusebenza. So ngafonelwa inamba yami ke nje khona la kwenzeka ukuthi iyangena vese kuma socials because yabo. So ngafonelwa igale encane ngazi ukuthi ithi Thandeka umhlukumezela Thando. Umhlukumezelana uThando. Yazi lento yakhe ngiyifuna. Ngithi ngiyayizwa ngale yazi si serious futhi ngiyathanda ukulalelana ngoba wenza izinto kahleka ngithi siya act ayingizwi ngalo ukuthi ngithazana ngahleka ithi lento yenza kuthanda wrong umashisa ama page hawu like khona abantu abayithatha serious kube ngathi into serious ngempela ngekutshela hayi masiyibuka leyanto kwesisikhathi khona lokuphela thina siyazi kodwa abantu abaningi emakhaya ungathi uhambe endleleni uhlangane nomuntu ukuthi fange athi ngizonda kabi guys so yeah kumanje ngibhizi la ithando comedy siyashutha sishutha umthakathi umthakathi yo izolo khona i-episode ephumile izolo noma ithani ngiyibonile ngathi ukhulelwe lapha Ngikhulelwe ingane engayazi. Ulethu yana uthanda wheelchair igama lakhe angazi ubhuti wakhe umalume wakhe. Ubhuti wami uhlula umjovo. Uhlula umjovo wena lakhe igama lapho ubani? Uthembekile lapho. Uthembekile and then ubhuti wakho bebuya somewhere emakhaya. Ubuya wena uthandana nale nyanga yini inyanga noma umthakathi? Ngithalana naye straight umthakathi lapha. Usibi. Angithi story nje like ngizothi singaye nje because bakusomthakathi. Uyena but futhi uthembekile abe nespeed sokuthandana naloya muntu loya naba ngazi usatha omumbi kangaka Labo dathakathayo owenzima ukuthi phela naye uthembekile uthole along the way esebese semthanda already uthakathi lo muntu ingozi kanje usha abantu ngezulu akadlala kanjani njengoba ubhuti wakho nje ehamba ngewheelchair washawo yena ngezulu etshela ukuthi unegwethe kanti uhamba nje utshapukile utshapukile so guys le ndaba ye comedy nami ngena mina ngangayitshela umuntu bese ngithi ay angikho good ekutheni ngahlekisa
ngangena e-comedy because ngingena nge-Cyclops X Yeah. ngithe angeke ngikwazi ukuhlekisa abantu. Boom, ekuhambeni kwesikhathi nakho guys kuyasebenzeka. Yeah. Like futhi kumnandi. Yazi ngangayitshela Avuhlekisa wena yezwa khona iphathi sengihleke ngaze uthi kuyena ubhuti wakho uthi you need to stand up for yourself. Uwa kanje ku-wheelchair uthi yewe ubisa ngami uthi yeah you need to do something, stand up for yourself. Uthi ngoba ngikwenze ukusukuma ku-wheelchair uthi wena do something. Ubuye ubushiye ku-wheelchair akunenge ukuthi wena uzozehlisa wena lokho ungazehlisa kwakho. Ngifuna ukuthi ngicela umphushe uletujani akafuni ngicela athi ngeke ngize ngicela ukuthi ngizokushiya kanjalo le pride yakhe izokwehla kanti kuzoqhamuka inyuse engakanani isho kumqeda akaxolisake nani ngikhombise umphushe ngiyalithela abantu bayicabanga kanjani lento senihambiswa ke lapha nesisu esikhulu kanti wena umthakathi lo ubuye ulale nomfana wakho. ya kwenzeka ukuthi Angisazi ukuthi ingane yabani. ihamba ishaye la. Uthambekile lapha akanawo umthambo kalo. Yonke into nje. Hey, manje ngiyabona babazi nabo ukuthi ingane yabo kuthiwa kuzolendwa ingane uthi yes, ngicela ama-pampers ngala ama-pampers ngala. Mafune ngiyocheck udokotela imali yokugibela ufuna ukuyicele ngala uphinde uyicele ngala. Babambisane because kobonala isizelwe ingane. Into engihlekisayo yazi ukuthi abanye abantu i-character baye bayithathe yabo kube ngathi ivese mhlambe. Ngathi indlela suku i-actor ngayo just ayivese. Ungabona ama-inbox alapha kumina. Uma abantu into abayaziyo ngiyawabuka nkosiyami uyabona umessage ngiyangena nje ngibe nosuku lokungena ama-message labantu laba abanye abangabona abangani bami ngibuka abangani bami. So ngiyabona bayashela siyawuthanda umsebenzi wakho mina ngiyakuthanda ngempela. Yayi ngithi hayi guys no. Mhlawumbe usukayitaza ukuthi kuzovuma kalula mhlawumbe ngiyaqoba cha i-character leya angikomi futhi sebeyitshela ukuthi nje hayi guys angikomi angifuni ukuqoba ngi-right angithathwanga angifundi hayi kasilwi nje si-right mawusho kanje uba unengane wena nosisi wakho amawele kunamawele nawu unamawele guys baney'ngane ey'fana nabo iy'ngane zenu y'fane nani kanje akufani so ileyo nto ongayenza ukuthi ungafuni ukuqoma ngoba uNkulunkulu wavula ukuthi funa angakabi uthi 1 2 hayi yabo nje naleyo stepfather for manje kade ngibuka ama-comment abantu besisi ey'ndaweni zokuba stepfather nani hayi uthana nomuntu onengane nomunye umjida kanjani bajida ingakho mina ngeke ngize ngishade ngithi nje nathi ukuba bayazi nathi siyafana like nami nje angizimisele for now unless mase kufika umuntu wesilisa engibonayo ukuthi okay uyimisele but batha ubhuti nje usayimisela ukuthi usabheka indaba ukuthi okay ngizoba stepfather wara kusayinkinga leyo yayi nomuntu ozothi mesathi mhlawumbe usakushayisa sayi ukukhuluma nawe unayo ingane like asikafiki ngisho ku date isikhulume why sekiwe inganeni why ngiyokutshela ukuthi vese nginayo vese sasungisiza usheshe uyeke lento oyizamayo usheshe uyeke nje ngi-right nawe mina hayibo-ke guys ngisa-right and nalento ukuthi uma umtshela because omunye ngiyamlalela omunye onenhlanhla ngithi hayi ukuthi inkinga ngakayimiseli ngama-relationship angikathandi manje athi why ngingaba right mina ngithi cha angithandi athi hayi usuhethe kakhulu uyahlapha ngazi sengifike ngina-32 years manje ngisaba ngena kuma-30s angazi yazi akusafani nami ngisakuma-20s angistress kakhulu mfana ngistress indawo ukuthi ngifuna ukuthi yini engizoyithola mhlawumbe into ezongenzela imali angakabi like at this age why ngakabi nayo mhlawumbe umuzi nani I think nakho lokho nakho ukuba nomfana nje mhlawumbe ukujola ukuthi ngimane ngifocus ekujoleni ngathi nakho kube nesandla ukuthi kungiphazamise understand ngokwami so akusho ukuthi umuntu methi umuntu osibhanga afuna ukuqoma mhlawumbe ngoba mhlawumbe usehethe kakhulu siyahetheka but kuyadlula ukuthi mina I believe ukuthi ngifuna ukufaka kakhulu i-focus kakhulu kweyami impilo like ngibheke yami impilo uyayizwa lo ngiyibheke 100% yeah but ke ekhambeni wesikhathi nje uma mhlawumbe sengiqala sengibona ukuthi hayi kuyenzeka lento engiyifunayo mhlawumbe sengingabheka ke uyayizwa lo yeah umuntu ongaba ready for ukuyi step father yabona segaba Yezo machita. Ozoba right nje step father. Bukho ready akukabi ready asoze kwaba ready. Umuntu uzoxaphela igane ha. Bayise ready uyontshela futhi. Ngontshela nje bayazi Facebook ngobhala nje ngithi ngi ready ke manje.
But nje for now guys no ngira hayi ukuthi angikakabi anginawo ama feelings Nkosi yami. Ngiyese ngidabuka Nkosi yami ubhuti ngimbona ukuthi right une-show ukuthi hayi athi hayi uyazi nje ayikho into engizokwenzela yona isikubuyazi lo muntu ngiyayibona imali yakhe but sekuphelile lo athande kanjani ukuthi umuntu bangabona imali nami ngithatheke iseyini. Ngifuna yami ke manje I think le nto yokufuna imali yomunye umuntu iyona mhlawumbe engathi yabona ngathi ngiphushela kancane emuva urelaxa kakhulu if uzonika omunye umuntu akwenzele yonke into usafocus kulento efuna wena if esehamba lo yamuntu like ususala futhi khala phansi manje uyaphatha hayi sekukhatheke right lapho futhi usale no2 wengane yayizwa lo usale lengane yena uright nje ay guys yayizwa Hey, in wrapping up, ubhuti lo besikhuluma ngayo uThando, ngibona ngathi uthenge nemoto izinto ziyahlangana. Kuhamba kanjani with the team? So, ni team nje bade nishuthile ni family. Ukhona yena uShoti ngababala nalabo abanye khona sizobafaka nabo. Usibiya, uShoti, uNtsele, uShemza. Yes. uAsanda. Yeah. Nabanye abasijoyinayo ukuthi uzofika mhlawumbe ezoshutha leyo part aphinde ahambe. Yeah. Iyona team ke le. Yes. This is so amazing. So njoba nishutha nje iyaqhubeka iyashuthwa le season mhlawumbe sikhona nenye elandelayo amthakathi futhi. Yeah, siyashutha nayizolo. So isonto nesonto nje sihleze sizoshutha something because umsebenzi uyazi ukuthi abantu demand kufanele ube phambili. Wow. Akwazi umsebenzi kuba kufanele uhleze ukhona. Yabo ngisho ukuthi ukhona uzoposta but fanele kube khona umunye ohleli. Yabo because I risk lento ukuthi nishuthe. Yabo mhlawumbe into esekusala into eyodwa enzoyipost. What if because siyasebenzana ngaphandle sesishawa iweather kunethi one way noma umunye wethu angabe available kanti fanele ashuthe. Yabo sekuzoba inkinga so ngizoposta. Yeah. No siyabonga kakhulu. Ikhona enye i-video or any movie or esikhohliwe nje ukuthi hayi Mhlego mina ngibhizinanga ngalokho futhi okunikwenzayo. No, for now ngisadila nethando comedy. But kuukuthi khona nje sakuplana nje phansi noseswami sakuplana like nakho kuthinta YouTube because manje esikhathi samanje impilo YouTube. Lokuthi uzo like upropose ama channel kuphela for ufuna mhlawumbe ukufanda bakukhokhele for ukwenza leyo movie abakunika 100 something nje once off nakhona. Kuyi process and abanye abantu ngise ngifile uthi uyambuza umuntu akelele nale yawakelele nale nga understand ukuthi why khona into ongenza ngayo uYouTube siyabona abantu baba writing go YouTube as long as wena uzoyinikela entweni if uthi uyayifuna yabo because yazidala ngangize ngihleke uma ngivuka mhlawumbe khona ngithi bathi mlungu usibantwana igama lami nguYouTube ngithi hayibo wenzani uthi uyasebenza eYouTube yabo kanti like uyasebenza yeah uthando ukuyisibonelo kumina futhi kungisize ukuthi ngisonde eduze kwakhe because he's getting paid ubona nje unonkosikazi unomuzi uneyimoto like yeah leleni wena excel kusona yes umsebenzi uyabona ukuthi kuyase and into oyibonayo ukuthi okay kuyasetshenzwa manje like kuyasetshenzwa ezikusuke kusetshenzwa nakuma production amakhulu Bafowethu sinifisela inhlanhla kumsebenzi wenu omuhle kangaka nina uplanayo mhlawumbe thina ama plans lise kukhona ama letojana ama film noma ama production enifuna ukusebenzisana nawo uthi nje siyafisa ukusebenzisana nalabantu noma ama actors ikhona igoal kanjalo esoyisho la kwe Creatives Unplugged and then ngelinye ilanga uthi usebuka uthi ifezekile goal bakhona sengikhotha ukuthi into enkulu kangaka nje khona nenye ilo esibhizi ngayo angithi sineyane production enye sinayo thina nabanye abasemlazo umfundo i-chosen generation sekhohle into ebaluleke kangaka nje lapha mina ngiphethe iside lika wardrobe nge-HOD yakhona so nakhona beshutha ama zero budget ukuthi sizoshutha manje but ngenhlanhla into efandiwe sibhizi nalo projects nakhona ukuthi sizoyishutha isifiso sethu vese ukuthi uma sithi mhlawumbe siya memeza kuma actor lamakhulu amanye asabela nakhona namanye elinye talent labantu laba bangaziwa nakhona ngiyafisa laba abane talent kunabantu okumbona ukuthi lo why yabo izinto zakhe sidake like ngiyafisa la khona sifocus kakhulu of which I think yonke team ifuna into kanjalo because noma sibafuna ngabantu asebaziwe but fanele kube ipercent ethile nabanye abazokwakhiwa ithina ngelinye ilanga ekhambeni kwesikhathi siyoxoxa ukuthi hayibo ukuvelela kwami ngaqala lapha they understand ngakhisho ukuthi because naw ma actor amakhulu khona la asuke khona le production yamenza wayilo muntu awuyena
nami ngiyafisa nasithi chosen generation sikhipha abantu sazi ukuthi okay use right ngempilo yakhe ukuphila amaphupho akhe Yeah. nathi saba nesandla lapho. Yes. Understand? Noma kucastwa nje into esihle siyixoxa nabo omfundo. Sikhiphile ama audition manje and ngiyaposta ke ama audition mina. Even ngisho ngibuza imibuzo ngizokuphendula nje ichazele kanje. Bathi umuntu hayi kuyakhokhwa, hey mangakhokhwa ke ngi-right. Ngizokutshela okay asikhokhi. Okay audition. Siyakhokha ku audition. Awucabanga ukuthi kwakufanele noma singakhokhi ube khona. Njengoba ngisho sinama ngisingeke ngasho ama zero budget abaningi amanye angakaza azaphume kuze kube namhlanje. Yabo. Uwenza relationship nalabo abantu. Ngikathi secabanga ngisho into ekhokhayo uzokhohlwa kanjani? Yayizwa. Sifandiwe manje siyashoot. Yes. Siyacasta nje abantu babona ipost. Futhi nakhona ku casting sibafeke ngendlela ezibhaliso. Talent esisebenza ngalo. Abe sothi hayi sibona usibanibani ngoba uyaziwa cha. Sifuna talent unless usibanibani irole imsutha ayikho into esoyeni mase singempela iyabukwa lento irole iyahlala ayikho into esoyeni. Yeah. Because story nje sibukeke si reality. Yabo uthi siyabona sithi sifuna ukwenza umfana mhlawumbe ona 15. Uyabona akwenzeki asikwazi yayizwa lo. Maye kufanele so ikuthatha ngoba ikufanele maye ingakufanele ayikho into esoyeni. Izoqhamuka ngelinye ilanga ezokufanele. Hayi ke futhi ke Plazi kuseMovius Media la sibuye sihirishe nange equipment. Ngithini yakho mfundo. Ngiyatshela ngalela langa sihirishes equipment for hire at Movius Media plus ne production enkulu lapha and bensebenzisana noMlazi Film Mlazi International Film and you are an award winner. Yes. Ngakubona lapha ama awards ungeve umuhle. Ngiyabonga ukuzaba nje. Nawina khona ama awards namaqoqo. Yeah, sathola u2 lapha Yeah. Bese sa nalawo i48 hour. Oh yeah. Yeah, sesingenele kabili nakhona. Izona I think mhlawumbe ukuthi okay, nathi sinama award 48 hour. Now. Best film ngicabanga. Sina ngicabanga ukuthi kweyokuqala futhi saba nenhlanhla ukuthola ukuthi singafundisa ibasari. Wow. And leyo basari lo sisubefunda usehleli nathi la ekhaya. No. Njengamanje. Siyakhiqiza. Intense guys. Ayikho temnandi ngokubuka amaciko guys because omunye umuntu ubesathi ngicela ungifake anginawo amandla guys uphusha ngayo yonke indlela maqhamuka ama class uyaqhamuka makhona abantu abenza lento oyithandayo ukuthi iyakhokha noma ayikhokhi ngena yabo ubonze labantu baya kule direction engiyifunayo. Yes. Imali yazi ukuthi ezinye imali izokwenzeka njengoba ngisho mina ngangasebenza into for 5 years yabona like ngingaholi ukuthi kwahamba yathi masiqala yenza imali kodwa basebesi accommodate mhlawumbe ngama rent nani yabona ukuthi ukwazi ukugibela umsebenzini futhi nakho lokho kwafaka something empilweni yami understand. Yes. So zinikele entweni ungamani ufuna izinto sezilungile ngaso sonke isikhathi wena ufuna ukufika ukudla sekuvuthiwe sophaka ngathi basapheka abantu wena udlalela kude kuthi mase ubona into yabi yalunga usuyabona ke manje sondela nawe ube i-part of i-journey nawe uzogain experience ngathi yenzeka lonto gain experience ethile umuntu ufunda zayofa futhi into engiyazi. Yes. Awusiyabonga wise words amazi akhaliphile kwentokazi. Hayi siyabonga kakhulu siphuma nje ngegama elihle lithi good luck on your journey nezinto oyifisayo. Kwande. Siyabonga kakhulu kwabasibukele namhlanje Creative Unplugged podcast. Ngiyazi ukuthi akukho sikhohlayo khona ufuna ukusho ukugcina. Utholakala laphi ispan sakho sitholakala kanjani? Okay. Ngikhona ku Facebook Thandeka TDK Ndenza. Na TikTok nakhona Thandeka TDK Ndenza. Izinto eziningi ngiyaziposta khona lapha page lami. Ngingakusho nje good luck. Kholela emaphupheni akho uwaqale nginokuthi uhleze ufuna ukufaka abanye abantu usiqalele wena abantu bazokuthola ngendlela. So nami ngiyabonga nangethuba guys ngiyabonga. Nale ukuthi ngivule i-podcast ethinta amaciko kakhulu lokho siya appreciate. Siyabonga kakhulu. Siyajabula abanye ba motivate beze uthanda ucomedy sicela umbone ehleli kuleso sihlalo. Usho ukuthi mawukuthi akafike eliphezulu sombooster. Hayi kuleke. Bonke labo bantu ngiyacela mfethu sinithanda kakhulu guys
usihle Isibongo Kandima aka Mhligo Risto sila eMovius Media the Sales Waterfront. Ungakhohlwa mawufuna ukuphusha into yakho la ufuna uku-advertise ibhizinisi lakho siyatholakala khona la ku-email yethu ithi moviusmedia1@gmail.com. Sendele nje nokuthi ufila kanjani ngale podcast. Thina siyanithanda, i-team yami iyanithanda. Siyabaleka ke manje sithi akahlulwa lutho Jesu yebo akahlulwa lutho. Siyabonga ndodakazi. Siyabonga ndodakazi. Siyabonga thina. Hallelujah. Awusiyabonga. Sawuvule